akwazi ukuthi lokho kuphela yabo. So akhona into engiyidingayo like seriously. Asiqala isithandaze mhlawumbe. Sesikhulume kangaka. Yeah, siqala isithandaze. Oh, thandaza. Yeah. Ubani mfethu igama lapha eCamera? Bayanda ususindisiwe. Bayanda. Uyazi uJesu udale yonke lento. Yabona eCamera yakhiwe ngematerial ezinto ezidala uJesu. Lesihlalo hlezi phekwaso. Isihlalo esenziwe asikho ngaphandle kaJesu. La ugxobe khona. Mawuhamba nje. Into efuna la ukuthi uyakholwa yini uJesu njengenkosi nomsindisi. Ngoba wenziwe umfanekisweni wakhe. Wenziwe uyena. So mawukholwa uyena, you are one with him. Ungena ngaye. Correct. Yonke indawo ungena connection. Ayikho indawo ongasebenza uconnection. Nasezulwini uconnection wakho noJesu. Uyawudinga lo connection. Yeah. Kona nje uzongena ngoconnection. So manje usiyanda every Sunday so umuntu enkonzweni. Yeah, ngumuntu enkonzweni. Ngangiyavele kusona ngimncane. Yeah. Baba egama laJesu siyabonga namhlanje ukuthi sivukile ekseni nokuthi wenzile ukuthi sikwazi ukuhlangana la. Yes. Podcast yabazalwane iplatform lapho khona izinceku nezincekukazi zigonyuluka futhi sixoxa ngohambo lwempilo. Kungabe izimo ezibhlungu abadlule kuzona nezibenze baqina kakhulu okholweni. Ubumnandi bempilo yevangeli, isikhuthazo kwabasebasha emshadweni, okholweni, kanti asiqini kalokho kuphela. Sibuye sithinte nezinye isihloko, izinkulumo ezakhayo kanye nokuningi okuphathelene nempilo. Hlala nathi unethezeke kwi-podcast yabazalwane. Ungakhohlwa ukwenza lokho kulandelayo kwi-channel yethu. Like, comment, subscribe and share. Lena i-podcast yabazalwane. Siyabingelela. Thank you so much for tuning in. Ngiyabingelela nonke egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. Sesla, yes, niyazi nani. If it's your first time la, make sure that you subscribe and miss not any of our uploads. Yes, igama lami ngengu ST wakadlamini. Yes, namhlanje ngiphathele nansi indoda yamadoda, indoda enkulu, indoda efela indoda yamadoda. Yabona. Indoda yamadoda manje. Hayi, okay. Uqala phansi. Hayi. Manje indoda yamadoda. Sisuka nje. Angimele madoda. Okay. Okay, siyaxolisa. Indoda kaNkulunkulu. Yeah. Oh, yes. Konzo. Alright. Ngiright kusona yonke. Ofisi kuyaphila. Ayifuna indoda yamadoda. Hayi ngeke kulunge ibe indoda yamadoda. Ngoba amadoda akhona vele khona la. Yebo. Yeah. Mfethu siyabonga kakhulu mfethu. Thank you so much for coming. Ukuthi masithi sishaye ikhwele on your busy schedule mfethu ukwazi ukuthi usenzele isikhathi. Hayi ngiyabonga mfethu. Ithu ngabe kuliphuthe elikhulu thina okanye akithi nje for mina ukuthi ngingalenzi okanye ngingakuceli ukuthi uzosivakashela mfethu after nje sesibone kaningi. I believe akekho umuntu ongakwazi mfethu more especially on social media. Angazi ngabe uphatha muphi social media ngaba kaphathi leso uphathayo. Mhlawumbe ngabe unowakho Facebook awukhanda emakhaya kodwa makuthi uno Facebook okanye TikTok lo
siwusebenzisayo na ngabe iphutha ukuthi ngabakwazi ngiphethe uSiyanda Maphumulo mhlambe ze proof ukuthi uyena ngempela awuthi boss ubona ngomuntu ukuthi wena ngempela hayi shit so bona ngomuntu hayi sesibonile la wona mfethu siyabingelela hayi ngiyabingelela bafethu ababonakala laba abanye ngiyabingelela mfethu ngibingelele nasemakhaya yes ngibela nonke nje kanye egameni kaJesu yes Siyanda wakwashaya ihlaya abantu bangahleka hayi phela inkinga iyaba ngakubantu yabona ihlaya nje liyihlaya nje obusho nje alishintshe uba ihlaya ukuhleka phela okwaba mina ngishaya ihlaya wena wenzile umsebenzi wakho bona fanele beshaya uhleko kodwa lona ihlaya futhi alikho ihlaya lingahlekisi ngaba kulona ihlaya lelo ihlaya nje liyahlekisa wena okwakho uthi uvume kuhleka so wakwalenza ihlaya bangaresponda kulonto bahleke ziningi izinto ezenza lokho isikhathi kuba ukuthi abali-understandanga kodwa mhlawumbe nami ngingayiblame lapho because mhlawumbe ushaya ihlaya lenye indawo kwenye indawo ukuthi akulona ihlala la isikhathi ngalishaya emakhaya yabo kanti emakhaya amahlaya nje babengawazi I think babazi lawa enye inhlobo yamahlaya lethi nje kwakukhona omunye okay so umufika nehlaya kubona kwesikhathi bathi uqamba amanga kokunye yabo okunye bababaza yabo okunye indlela abahleka ngayo kuba uthi nje bathi ugangiswa yini odangaka okay leyo babazi ngithi kodwa ugangiswa yini uhloshuswa yini iyona indlela leyo bona bayithola ngayo but ngeke baphoqa ukuthi bahleke abanye ngangiyoperforma eMsinga sokwakuyine comedy show nje line up kwakunzima ke lapha wangahlekwa nje sasigcina sesihlekana nathi yabo omunye ongena uthi usuyongena abuye naye ethi bafethu ayawungene nawe yabo sathola ukuthi kuyahlonishwa ngoba nje umphakathi kuthiwa amakhosikazi awahleki nje awuvela uhleke nje inkosikazi uhleke emahholo hamba uhleke emahholo yabo khona nomkhwenyana wakho lawo usayahleka uzwakala phezulu kufanele ukuthi uyibambe nje uhloniphe hayi ngoba bengalizwe ihlaya zabalizwe kodwa nje balwa nawe ukuthi wena ufuna wena ukuthi manje usifake enkingeni yabo nawe uyalo ufuna ukubahlekisa nabayalo ukuthi ngeke ukubona lokho yabo so bobo bayihlekele mhlawumbe sobahleka ekhaya ukuthi hey lo bethi yes baphoqa mfethu yazi Gonzo mfethu uye wenza another public statement lapha na ko social media uveza indaba ukuthi manje usumntwana kaNkulunkulu ngamanye amagama ukholelwa kwinkosi uJesu thina sikwazi nje umuntu wamahlaya mhlambe nalokho abanye abantu bebengentshela ukuthi hayi mhlambe nakho lokho ingxenye yehlaya ukuthi usukhonza inkosi uJesu iqiniso vele lelo ukuthi vele usukhonza inkosi uJesu ngikhonza inkosi uJesu njoba nje wabona ngisho lapha ngasho ngidilithanga sithi mhlawumbe ihlaya hayi no khona umunye washo wathi akudlalwa njalo ngalelo gama yabo serious wa comment wathi akudlalwa njalo I hope awudlali njalo ngathi mina ke uNkulunkulu wazi but who preached the gospel to you to an extent ukuthi uthi hayi manje I accept Jesus as my personal savior mina ngikhule vele ekhaya elikholwayo yabo okay but uyazi phela ukuthi uqale uye enkonzweni ngokuthi ukhulele khona into engekho enough ukuthi uya ngokuthi ukhule lapho so ngikhule vele nje ngiyalifunda izwi nasekhaya siyathandaza kuseni nasebusuku siyenkonzweni every Sunday mhlawumbe kuyenzeka ukuthi ubani uzosala namhlanje ujabule nawe uthi mina uzosala ngigade mhlawumbe ngipheke ngikorobhe
yabo masayingane mhlambe ke ya kwaba yileyo nto ukuthi ezukhula I believe wonke umuntu uqala lapho ukuthi uyathunywa esontweni Yeah. kufanele ajabulise abazali yabonke lonke Yes. and then bese ke ezukhula ugcina uqala udepende kubazali bese ugcina kusuya ngokuba independent Yes. maze ubhekana ke nereality siyabona ukuthi yazi ngidinga khona engidingayo kahle kahle yabo okukhulu kunabazali Yes. so ilapho ke khona ngezwe isidingo sikaNkuluNkulu okwangempela ukuthi no I need ngiyamdinga uJesu Yeah. Yeah. but ngazi ukuthi ngiyakholwa mina yabo Since ubuye ekhaya. ngazi ukuthi mina ngisindisiwe kodwa manje ngiyayizwa le void ukuthi khona into engiyidingayo akwazi ukuthi lokho kuphela yabo so akhona into engiyidingayo like seriously asiqale sithandaze mhlawumbe Sesikhulume kangaka. ya siqale sithandaze Thandaza. ya baba egameni laJesu siyabonga namhlanje ukuthi sivukile ekseni nokuthi Yes. wenzile ukuthi sikwazi ukuhlangana la Yes. sizophamisa igama lakho. It's not about us, it's not about the podcast, it's not Yes. about the views, it's not about trends, it's all about you. So phamisa igama lakho asinciphe thina kuphakame wena. We've come to say, oh Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth. You have set your glory above the heavens. Out of the mouth of babies and infants, you have established strength because of your force to silence the enemy and the avenger. Siyabonga namanje thatha indawo yakho egameni likaJesu. Have your way. Ababukayo abezwe wena, abalalele bezwe wena, bezwe inhliziyo kaNkuluNkulu. In Jesus name, amen. Amen. I'm very kholwa ngaphela manje. Yeah, no. Serious. Okay. All right. Kanti ngakholwa ekuqaleni. Cha ubukho. Wena ubungakholwa ukuthi ngiyakholwa. Yeah, shithi ngiyime kunenkinga. Wena ukholwayo ke manje. Wena ubukade ungakholwa. So sesiyakholwa sibabili. Sesiyakholwa. Mina Sengiyakholwa ukuthi uyakholwa. Yeah. Yeah. So yeah. Leyo nto konyibubuza uthini? No, bengibuza nje ukuthi who preached the gospel to you then wayichaza vele ukhulele ekhaya. Bengihamba vele mina ngilizwa izwi yabo enkonzweni, ngiyakhumbula ngidlalela nje ngiyingane. Yabo muyingane udlala phandle. Yeah. But ngiyamangala ukuthi ngamuzwa umfundisi ngidlala phandle. Yabo ethi angazi mawungakholwa udlule abafarisi ngeke nize nobone umbuso wezulu. So kumina kodwa kwafika ngokuthi ngazi ukuthi mawungakholwa udlule umfundisi yabo. Ngayibamba lento ukuthi kumele edlule umfundisi. Oh. Yabo so ngakhula nje ngivela izwi laNkulunkulu ngilithanda yabo. Yeah. Ukuthi hamba bakhona la engithusa khona bathi ngiyalifunda. Ngivele ngivule mhlawumbe ngivule noma ikuphi. Ngivule Old Testament. Engifike kushubile lapha. Israel ngazithiwa uzofa kanjani, uzonikelwa kuphi, abantu uzoqalekiswa. Mabe ubona uzofana nomuthi onjani, abantu mabe ubona bencimfe. Yabo kungithusa ukuthi hayibo. Kuba ngathi manje ipersonal. Oh. Because ngicela mhlawumbe ngizofika ngithole izwi elizo yabo. Kanti nami nje ngisafuna ngazi so ngilisaba yabo. Until ke ngizwe ukuthi I need angazi uthini kodwa there is reality engidingayo. Yeah. Yeah. Ukuze nje abantu bethi ngiyathandaza but umthandazo wami ngazi ukuthi gcina la. I think so naleyo nto uthi khona reality oyidingayo. So yeah, I think it was 2017 March 3. Okay. La khona engamamukela uJesu. Because ngangiye ngifakaze nje ngiyakhona ngifakaze omunye umama ngibuza ukuthi usindisiwe kodwa. Mina ngicathi ngisindisiwe mina. So uma ufakazi bangathi akakholwa kahle kahle ukuthi bayajabula phela ukuzobufakazi kodwa nje ebuza ukuthi usindisiwe yini. Oh, okay. Mina ngazi phela ukusindiswa ngingazalwa ngisindisiwe mina.
ngicabanga lokho mina ngithi naye vele ngazalwa vele yabo vele ekhaya yabo hey ifike lento ukuthi no hayi indaba uthi ekhaya when wenza i-decision. Ngifuna ukubuyisela mfethu kancane nje kuyi-background yakho usakhula ekhaya uyingane ekhaya kubazali ukhula vele ekhaya liyakholwa like ukhula uyingane enjani like mhlawumbe uhamba nje lokishini noma nje uyingane ekhulile egcekeni? Hayi ngikhulele khona egcekeni kodwa phela bengiphuma siyodlala ibhola. Bengiphuma yabo nje le ema-farm because sisema-farm sasikwazi ukuphuma ngezimvu. Okay. Because vela kunomthetho nakhona ekhaya. Yeah. So sikwazi ukuphuma ukuthi siyolusa izimvu. At least-ke masifuna ukudlala ibhola soyilusela ngala kudlalwa khona ibhola. Sidlale kodwa inkinga beyihlupha-ke zibuye ziyiphumele zona ngoba ziyaziyikrema indlela ngisho singasafuni ukuya lapho uma sayivulela ziphume igijime ziye la esasiyodlala khona. Yes. Oh because saseziyazi zazi le ndlela so kodwa zazisiza zona sikwazi ukuphuma siyodlala but kwakumele ukuthi siqale esontweni uma uSunday. Yeah. Sifike ground sigqoke i-uniform noma ugqoke ibhantshi uzodlala. La kumele uqale esontweni yabo uzothethiswa nasekhaya. Lapho-ke vele ngangisajabulisa nabazali yabo. Yeah. Uthanda vele abazali ukuthi bangasho ukuthi uyingane wazi ukuthi wena uma uyingane enhle ingane esontweni yabo until ukhule ibe personal. Yeah. Mfethu ngiyazi ukuthi industry yenu more especially le ye comedy nayihambe nje indawo ezihlukahlukene indawo njengoba amabar uthothi mhlawumbe no shaya amahlaya khona wena since ususindisiwe usayihamba lezo zindawo. Ngeke ngize ngisho ukuthi kakhulu phela kuyenzeka ufike kwenye indawo but nami angiyena umuntu oya yonke indawo vele nje. Ngiwumuntu othanda ukuhlala endlini. Kakhulu mina-ke nje vele umthetho wami angithandi indawo ephithizelayo yabo so ngangihamba ngalezi ekhathi yakuphithizeleke yabo xotshwane kubemnandi. So ngaze ngakhula-ke ngagcina senginakho ukuthi hayi no I think ngiyasithanda ispace sami yabo kokunye mhlawumbe ngingafika ngiperforme ngihambe yabo ngingahlali because I enjoy ukuhlala kuba wedwa nje. Not necessarily kuba ngedwa because namanje ngiya-enjoy yabo but ukumnandi wesikhathi uyasidinga ispace. Yasakho yes. Yeah kunomsindo kakhulu vele emhlabeni so wonke umuntu uyasidinga ispace. I think kubalulekile ukuthi ngingayifaki endaweni la ephithizela kakhulu isikhathi esiningi ngafika ngenza into engiyenzayo and leave. Mangibona kwenye indawo ukuthi no kwenye ngibona sengikhona ukuthi eish ngiyifakile la yabo suphakathi. Yeah but ke kumele mina ngizazi ukuthi ngubani lapho and bring i-light lapho and bese ngiyahamba nami futhi ngigade nami ukuthi ngingaze ngilimale yabo because nami phela ngumuntu angiyena uJesu yabo. Ngeke ngize ngithi uJesu wayehlala nabo yabo mina ngisiyena uJesu yabo uJesu yena wayezazi uJesu mina ngizohamba ngicine limited thize because omunye ukafuna ukwenza izinto bese vika ngoPaul yabo. Yes. Ethi uPaul uthi kwabangenamthetho wayefika azenze ngenamthetho. Yeah. Yabo bese ngabe saqhubeka ukuthi ngenhloso yokubazuza bona. Omunye useyithandela yena ukuya lapho. Omunye uye ozuzwayo. Uyena ozuzwayo omunye yabo uthi uyabazuzani bakuzuza. Yes. Uyibona usuzuzekile uzoze kuthi uright usunqonywa nawe ujabule uthi uright kanti usuright yabo. So ukade zonke lezo zinto uthi uPaul wayeya lapha ngenhloso. Kuright ukuthi kube intentional ukuthi no inhloso ukuthi yabo hayi ukuthi ngoba wena ukhumbule khona. Ukhumbula ngekhathi zakho yabo usuya entertaineka na usuyajabula
yabo lonto ngake nga-order nje ngangi-order inye i-Moet hayi Moet i-mojito Mojito. manje ngathi ihlukene Okay. and khona enye non-alcoholic khona enye ngangasho mina ngazi mina iyodwa kodwa ngiyasho sekulokhu ingafiki ithatha isikhathi yabo shuba sayivubela mina angazi mina ngithi ke sekufikile kwabanye yabo lokho ikani liyafika abanye Yes. hayi lokhu 2 years imoyitho yakho edlule usisaphinda 2 years sasile Maritzburg kwenye comedy club nakhona athi years yabo ifike shuthi angithi vele ngiyimunca istrong siyaleza ansi yabo la vele ehleli khona lokhosi yabo feke ngidonsa yabo ethi ngidonsa ngizwe sekumnandi la ngithi nekwazi kwamnandi kangaka la manje hayi ngisole lokumnandi ngibuza lo sisi uthi yini lesikwamnandi kangaka la le mojito noma ila vele cause ngifike lathi ngemnandi kanje athi naye phela vele ngani mojito leyo ngithi 99 athi how imojito nje vele no alcohol ngithi nabe ngingazi mina ngeke hayi ngimbuyisela akwazi bamnandi kanje yabo khona umnandi obusolisayo kodwa manje ngacela nami sengidependa kubona sengithi yazi ngiyabuthanda lo mnandi senze ngibambelela kubona bese beyahindarisha ukuthi bungenze ngingabe ngisafika emnandini lobo be presence kaNkulunkulu because ubumnandi lobo obugenuine okufanele wonke umuntu afike kubona yabo so into eyinkinga la akusiyona indaba okuphuza kodwa into eyinkinga ukuthi uzobambelela kulokhu ugcina ungasabutholanga lokho ya uyab-idolize manje usukhonze usunonkulunkulu wakho emoyitho uyazi ukuthi noma uneyinkinga uyakwimoyitho kanti manje uyena uthi cast all your cares yabo kuyena wena usuya kwimoyitho isiunkulunkulu inkinga nje leyo ukuthi uNkulunkulu ufuna sibe noNkulunkulu wangempela akuyona ipunishment yes akuwona umthwalo kodwa kusizwa thina ukuthi ba noNkulunkulu original bese nawe uba original because mawunoNkulunkulu original okwenza emfanekisweni wakhe uma uthola yena uzoyithola wena correct mawusu original nawe ngisho usungaqwa noma yini usungaqwa noma ifake wena mawu original yeah yabo ngoba akusizi ukuba ifake bese ugqoka ioriginal yabo uthi uzochoma ngefake kodwa wena uyu fake uchoma ioriginal kodwa no fake yabo le nto leyo awukakafiki kuwena oyi original uze ufe uzohamba emhlabeni ungakazi uyithole wena original yabo uyitholile imali original wathenga wafuna nabangani aba original nabo abazoba yi-fake uzo-attract ama-fake call khala abantu ama-fake abantu ba-pretendani kanti nawe uyi-fake fake friends fake to fake yabo so ileyo nto leyo i-salvation ukuthi nje ukufika eqinisweni leli qiniso ufika kulona ileli likuvezela wena wangempela and you begin to live ima uqala uphila ngaleso sikhathi so nje ileyo nto ukuthi akungabi khona umuntu ofa engaphilanga mfethu siyambonga uNkulunkulu kakhulu ekuthenini nje for lo muntu owuye umuntu owaziwa ngamahlaya kodwa akwazi futhi ukuthi ayizuzele wena phezulu kunjalo ngiyazi ukuthi abanye abantu baye baba nento ukuthi hayi njengoba bengingasho ekuqaleni ukuthi hayi mhlambe kwakhona lokho it was still part of i-comedy ngifuna ukubuza la into ukuthi since ususindisiwe kuyi-affecte kanjani i-industry yakho ngabe ibe sometimes ngiyazi ukuthi ngoba ngiyabona nje some of ama-comments wathi hawu cha Siyanda usuyimoshile-ke manje i-industry yakho ngendaba kaJesu kodwa wena as wena since salvation is personal so nakuyo to you kuwena ngiyazi ukuthi yena indlela abona ngayo yena lokho kodwa wena as umnikazi ungaba ukuthi ubona ngeindlela kodwa nje in general i-affects endlela into ye-salvation i-industry yakho. I think nje vele i-challenge izoba khona yabo since kune change izoba khona ama-challenges amasha and lama challenges are right mina as long as ngifike eqinisweni ngifike ekubeni imino original noma yini engangiphazamisa ngisho ngathiwa i-pleasure ngisho
ingabe into engijabulisayo but ayingangijabulisi angifuni ukujabuliswa amanga. So yonke into yamanga kwi-comedy ne-career yami ayime eceleni. Ngifuna ukujabuliswa into eyiqiniso. Yabo ngempilo yami. So uma ngithola i-challenge yokuthi fanele ngabe ngisayishaya ijoke ethize because ayimglorify uNkulunkulu, ayimveza uNkulunkulu, I'll have to stop. Yabo khona ama-jokes anginawo engawayeka. Lento le isho ukuthi uma ukwazi ukuyeka ijoke should vele ukwi-position yokuthi u-reach lapho. U-reach futhi. Because phela uma ubambelela kwi-joke ngoba uthi wena uyeke shuthi kuyaphetha. Yabo fanele ukwazi ukuthi hayi no ayihambe le. Ayakhona ngiwashaya khona ngisakhuza umfundisi nami ngisandu athi umfundisi ayingeke yeke le. Ngiyeke impela futhi. Uyacabanga cishe ngathi 18 wena phela ngisesayiyeka so angikwazi ukuthi bayithande lapho. Bayithande belokhu beyisho because ngangifakile even ku Instagram ngifakile angisazi mase ngifaka ku TikTok no angabi khona TikTok. Instagram, YouTube, bani Facebook. Ngihamba idelete nakhona. Yeah ngangabe ngisayenza. Because angifuni nami into ezothuka nezoveza kabi uJesu yabo. Yes. Bengithi zokubuza ukuthi ama jokes okanye amahlaya wawenza ngalesa sikhathi kuma platforms wakho lawo ubona ukuthi hayi awekho inline nawe manje. Usubuyelile ukubona wawadelete noma nje hayi. Ukuthi phela vele angithi ngoba ngisho nami background yami ngangasiyena umuntu phela bese ukuthi mhlawumbe uyabheda yabo. Yeah. Ngiyahlonipha nabazali ukuthi nasekhaya ngifuna ukufika into wrong yabo into engeke iziveze isithombe esihle but akwanele lokho ukusindiswa akusikhona lokho ukuthi uyeke izinto ezithize. Ukusindiswa ukuthi umukele uJesu ukholwa uJesu njengenkosi nomsindisi wakholwa wamukela insindiso ngomusa and then bese ke konke lokho ozokwenza uzokwenziswa ukuthi ile nsindiso loyimukelile. Yes. Yeah. So angeke ngize ngithi ngesikhathi ngingabhedi vele ngangi right. Ungabhedi kwami ngenzi be right. Kwakubheda nakho. Yeah but ke ayikho into engithi mina yayibheda ngami mhlawumbe angithuka inhlamba. Ngangayithuki vele inhlamba. Wavusha ama jokes akhe. Ngangakhuliswanga ngayo kwasekhaya. Yabo. Kodwa njengoba ngisho ukuthi ngangifuna ke le reality ke manje. Yeah. Ngangifuna nje isalvation. Ngidinga ngizwe okay akuphelele lokho ukuthi angithuki inhlamba. Yabo. Because khona abanye uthi mhlawumbe uyahlolwa kuhle but akuphelela angeke ungene ezulwini ngokuthi uzoqala uhlolwa yabo. Mhlawumbe lapha egate ezulwini. Bese uthi hayi. Ngoba ufana noMaria yabo. So awuqala lokho. Into efuna la ukuthi uyakholwa uJesu njengenkosi nomsindisi. Ngoba wenziwe umfanekisweni wakhe. Wenziwe yena. So uma ukholwa yena you are one with him. Ungena ngaye. Correct. Yonke indawo kungena connection. Ayikho indawo ongasebenza uconnection. Nasezulwini uconnection wakho uJesu. Uyawudinga lo connection. Yeah. Kona nje uzongena ngo-connection. So manje usiyanda every Sunday so umuntu enkonzweni. Yeah, ngumuntu enkonzweni. Ngangiyavele kusona ngimncane. Yeah. But ngahamba ngagcina ngingasayi ngesikhathi ngisengifunde mangosuthu. Cause yabo khona ngigcina usubonza ngiyafuza man. Hey. Njalo enkonzweni akhathaza. Yabo ufika nasenkonzweni iculu elivele nakhona ubonzo ayingisho ukuthi kuyabheda kusenzima. Yabona uphuma uyisolo uthi yabo cause manje khona leli qiniso ngalazi. Yeah. Yabo ukuthi lento yokusindiswa uNkulunkulu othi umuhle. Yes. Ngeke wena uziwenze lutho ezomenza yena athi umuhle. Correct. Uyena othi umuhle bese ngokusho kwakhe ube muhle wena. Bese nezinto ozozenza zizalwa yilokhu uthi yena uthe umuhle. Yes. Yabo uyakutshala ukuba muhle akudeposite kuwena.
wena nje kumele ukumukele lokho ngokukholwa. So ngamukela until ngimukele lokho because ngangisafukuza ngizama uba muhle ngakhathala. Because akubeki muhle manje. Yabo until ngimukele ukuthi mathi yena umuhle ethi ulungile ngikuthatha lokulunga kube ukulunga kwami bese ngalokulunga bese ngiyalungiswa. Yabo bese ngiyalunga ngokuthi kushiwo. Kusho bani futhi into ebalekile kusho uNkulunkulu. Ubani ongathi ngimubi uNkulunkulu esethe ngimuhle. Ubani ongaba nezwi elingaphezulu. Ubaze lapho ububi yena nobuhle. Yabo because uNkulunkulu udale yonke into asithi kuhle. Kuhle yes. Yabo so masethe kuhle enye level njalo yobuhle leyo. Akusibona ubuhle benziwa umuntu. Yabo ubuhle bakhe because uNkulunkulu medala uexpressa yena. Yes. Ayike into ayidala ayiboleke kwenye indawo aharishe. Konke kuphuma kuyena. Yeah. So methi kuhle ingoba lento lena ivela kuye. Yabo. So ubuhle lobo obumngcwele bakhe. Awukwazi kuba ngcwele ngaphandle kaNkulunkulu. Correct. Yeah, singaba innocent but not holy. So uNkulunkulu ufuna sibe holy, kuba holy awukwenzi uyenziwa. Outside yeah. So mina ngangikhathaza ukuthi ngiyazama yabo kakhulu ngagcina ngayeke esontweni. Ngama ngathi ngiyabuyela linanga ngafika kudliwa yabo. Ngadla because ngangilambile res. Ngabonga. Ngabona abantu babedlela bekhuleka bajwayele ukuza vele. Bazi mina ngibona ukuthi yabona manje uNkulunkulu unginaki ubona ithi ngilambile. Bathiwa namhlanje lapha emuva manje ndlula kunamabhanisi. Yes. Angakhohlanga lawo mazwi. Ngabo ngadla amabhanisi ngaphinda abuya ngosande yolanda because erese kuyabheda. Yabo ngabuya kwathiwa namhlanje uma kwathiwa namhlanje kunebar ngabe ngijabula. Bathi kunebar? Kunebar phela ngingasho ngaqedwa. Oh okay. Mina phela ngithi kusayile ibhanisi. Oh bathi kunebar like abaqedi lo shaya. Ngabe ngibonga yabo. Kanti kuthiwa kunebhande elizoqala. Ngongena ebhandeni. Yabo ngafika sekuyibhande yabo nje. Buye kushintshe futhi kuthiwa ibhande namhlanje. Mina ngifuna ibhanisi mina. Ibhande manje. Yabo ngikhathala yabo. Until ngivakashe akusedisisi. Okay. Umngane amase ngihlala nayo uNhlaka. Sihlala lapha eBrealoft. Wathi yazivashe ezafika lapha eDCC ha. Hey uculwa into prophetic. Kushiwo sathi uNkulunkulu lento useyenzile. Yabona ke kuthiwa your love rescued me. When nothing else could help, you came and rescued me. Uyacabanga ukuthi umuntu engakuthanda but athi efethu ayikusiza ngayo. Ngiyakuthanda ukuthanda. Ngayiqala ukuthanda kuthiwa lona liyakusiza. It rescues you. Yabanga ngalo uzwa indaba yothando njalo ukuthi khona uthando olusizanayo that can rescue you when nothing else could help. Bese kwakhona lithi your blood itsini khona lithi it reaches to the highest mountains and it flows to the lowest valley. Oh wonderful blood. Lelo kumina ngangize ngikhale because kumina lalithi it reaches to the highest mountains. Ngangibona inkinga ezinkulu ukuthi liyafika khona. La khona ongeke kufike umuntu. Bese lithi and it reaches to the lowest valley. Shuthi nalezi ejulile ongeke umuntu ongafika kuzo. Lezo ongeke kwazi nawe uyichazela umuntu ukuthi khona inkinga enje. Nawe le ungayazi mhlawumbe ukuthi ukuyona. It reaches to the lowest valley. This blood. Bafethu. Ngakhala lapho. Wonderful blood. Ngangijaha uSunday. Ukuthi unini uSunday olandelayo. Sure. Ngizama lokhu ngicula lento le ukuthi wonderful blood. Because khona umuntu oke uhleli nabantu. Yabo? Ngoba ngikhuluma ukuthi mina khona inkinga ongaba nayo ongayazi ukuthi yini lo ngeke uyichazele umuntu. True. Yeah. True. Khona umuntu okehlale nabantu
abe nesizungu ehleli nabantu. Bayazi abantu lento engiyishoyo. Ube nesizungu, ube nevacuum, ube nesizungu ehleli nabantu. Ingakho ukhona into ekuthiwa phela linama levels. Kufike kuthiwa isizungu. Yabo ngiyasibona isizungu. Yes. Mhlawumbe ungavakashela abangani bakho. Yes. Noma babize ni hang out. Yabo kuthiwa siya hang out. Yes. Silapheke isizungu. Yes. Bese kuba khona siyingozi yana sesizungu ngoba ziningi into ongazenza ngenxa yesizungu. Yabo so kunesizungu yabo uphethwe isizungu wazwenza izinto ezinkulu kuthiwa unesizungu yabo Wezwa isizungu. uzama ukuchitha isizungu vele udala inkinga uthi uyichithela isizungu kuthiwa isemhlupha isizungu ningamiyeke yedwa yabo vele abe nesizungu so isizungu siyingozi. Kodwa manje naso sine stages akuyona icancer kuphela nama stages nesizungu khona isizungu kuthiwa nje isizungu kuthiwa ubhorekile. Ya ngafika abangani bakho bahlala nawe noma udlala ingoma yabo mhlawumbe uphuma uhambe uzule isizungu bese uba khona lesithiwa isibakabaka hayi siya ngokuqina manje ebafethu That's another stage. bafethu ngicela nize la ngishaya isibakabaka hayi sewunzima isibakabaka yabo ngoba siyakushaya sona Sure. yabo isibakabaka yabo i-stage lesa silandelayo kodwa kuse elinyana sengalapheka bese uba khona stage 3 lo ingozi kakhulu kuthiwa lapho ngishaya umzwangedwa. Oh no, before umzwangedwa khona isithukuthezi. Stage 3 isithukuthezi. Noma usunesithukuthezi kusuke sekuzoba nzima kakhulu ngoba usuzofika kuloko ungasalapheki. Usuzofika lapho mawubanjwe isithukuthezi mhlawumbe usengalapheka but umzwangedwa stage 4 usuyingozi umzwangedwa ngoba umzwangedwa ubiza abangani bakho ukuthi abazokuhlalisa unesizungu usacatha unesizungu uthi ucatha unesibakabaka usacatha stage 1 no stage 2 bafika abangani bakho bese behleli nawe usizwe still lesizungu sebekhona ikhampani sikhona ubone so akusasona manje isizungu akusesona isibakabaka akusesona isithukuthezi sekumzwangedwa usuzizwa uwedwa ngisho bekhona abantu isiyinkinga ke leyo ngoba usungaqala ublame even abantu usungathi awunakiwe bekhona abantu ngoba abayikwazi ukubona inkinga okuyona yabona usunenkinga ukuthi uhleli nabo kodwa bayahleka bayikhulumela uyazi abantu abanginaki bajabule ba right bajabule kanjani abantu kunje nawe uzazi yini inkinga yakho manje yabo ushaya umzwangedwa ungaba inkinga kwi relationship ngoba ungathi unayo umuntu uxabane naye kwi relationship ngathi akakunakile khona ngoba umzwangedwa manje ukushaya ngisho nomuntu awunandaba nabantu shabe ngabona abantu ubhoreke phakathi kwabo uzizwe uwedwa phakathi kwabantu ila khona ke sengingenelela uJesu ngoba akasahambi ngegroup it becomes personal manje usefuna ukuthi siyakhuluma sonke sisabantu abamnyama hayi sama-Afrika siyamatshitshi yabona sisamapantsula sonke but mase umdinga wena wedwa ila khona obonayo ukuthi ayisizi lento yegroup ngoba kunamaphupho afika silele siba u4 impede nowodwa ngilele phansi nendawo futhi mina libeqe laba abawu2 lize kumina leli phupho yabo ukuthi sabantu abamnyama kodwa it's unfair ukuthi ngiphuphe kanje ngedwa why singabambisana amaphupho sabantu abamnyama yabo lento ecindezana nayo isicindezele sonke yini ngicindezele ngedwa sibamnyama sonke singibambe ngedwa umzwangedwa ungibambe ngedwa kodwa sibamnyama sonke hayi ngeke bafethu lapho uJesu yila ngena khona ke ukuthi yabona ngoba usushaya umzwangedwa sudinga mina ke mina I'm a friend that is closer than a brother yabo mina I'm the very present help in times of need yabo la afika khona insindisi kufuna lapho yabo umuntu ongakafiki lapho miyeke umuntu ngeke sibone isidingo akahamba omunye ucabanga ukuthi uzosizwa imali yabo miyeke ahamba afuna imali bese ethi uma esenemali ke imngungile bese yabona ukuthi nginomzwangedwa ngizizwa ngingedwa imali ikhona because omunye uzozama ukuyeba umnandini yabo
zonke indawo zomnandi ukuthi uzama yabo wena ungazuyithatha ujabulile umbone dance khona into azama ukuyigqiba lento bayazi abanye ochwepheshe bemqondo bethi no wena umuntu unehleka kuthiwa lokuhleka kuyingozi lokho lo unenkinga nibona ehleka niyajabula akekho right yabo udinga ukulala babone ngale kokuhleka yabo so khona la ofika khona endaweni enjalo la kufanele kube khona lo uzobona ngale ilo kwazi ngempela lokuthiwa amehla akhe afana namalanga bomlilo okuthiwa everything is laid bare before his eyes ubone kujuleni iso lakhe can penetrate libone inhliziyo the motives of the heart libone behind ukuhleka ukuthi lo muntu akekho right ilo uthando ilolo uthando because khona umuntu ongakuthanda akuthande nje la ukuthi umuhle angisho wena yabo kodwa akuthande nje la ukuthi ufake i-makeup yabo akuthande la ismile sakho kodwa akazazi inkinga zakho bese uba khona lo okuthanda ngendlela yokuthi bring your problems yabo bring your sins to me I want to take your sins and give you my righteousness ngifuna ukunikeza ubuhle bami ngifuna ukuthi ngithi umuhle wena kodwa ngizokuthatha ububi bakho bese uba khona abanye abakumanipulate abafuna ubuhle bakho yabo uthando selfish ngisho ungalikhanda ulenze kanjani ulikhave uthi nothando not unconditional but it can never be this unconditional so this is the true definition of love umethu uNkulunkulu ngazi inani lenole zakhe ekhanda uthanda love letter leyo yo mfethu ukuthi mina ngiyakwazi nginginakile ngazi ama details ngawe lawo nawo ngawazi ngawe so you can rely on that love that kind of love mina ke ngithathwe lolo thando la uNkulunkulu lavelela nguwina mfethu who's your favorite preacher yabona uJesu uJesu is my favorite preacher because wathi umefundisa bababaza nabo babekade bebabona upreacher nabafundisi ababekhona abaFarisi bonke kodwa wathiwa onjani lo ukufundisa kwakhe kuhlukile kuthiwa kunamandla wayefundisa abantu abanamademoni aphume Jesus can preach Jesus can practice what he preaches yabo no bakhona ungalenzi iphutha emhlabeni bakhona aba preacher but angifuni ukuthi ngithi because nabo bathanda uJesu ngifuna nje ukuthi wonke umuntu simkhombe kuJesu because angiyifuni lento yokuthi angiyithandi lento yokuthi kube khona umuntu okhomba umuntu I love that bese ukuthi mayise enze iphutha lo muntu ethi uyabona ke nabafundisi yabo abantu abaningi balimazile lonto ukuthi ayikho lento le kanti kube sibuka uJesu uma belimala befundisi funda ukuthi khona uJesu ke but njengoba siphila la emhlabeni ngikholwa ukuthi wonke umuntu unomuntu nje oyi-inspiration yakhe maybe ikakhulukazi maybe also in a Christian community maybe my inspiration ubaba uGumbi for instance uyamazi ngithi yes mhlawumbe ubaba uGumbi so ngibuzela i-question yami i-relate lapho ngiyako mina sengizoye manje ngajula kakhulu but ayinkingi no because vele phela kushunyayeliwe ngimina yabo ngishunyayisiwe into engayisho nje ukuthi wonke umuntu oshumayela uJesu mina ngiyamthanda lo muntu and ngiba namasizini kwenye isizini yabo ngibe glued ngilalele omunye othize yabo ngibone futhi ngilalela nomunye yabo kwesikhathi kusetshenziswa omunye futhi bengamnakile I think into engithatha kakhulu i-message message kubona bonke angikwazi ukusho ngithi ubani but nje bonke bangibusisa bonke ngakukhuluma ngoJesu kwesikhathi ngiyithande leyo message kwesikhathi vele ivuse nami ngivuselele khona usisi ukuthi uThembi ofundayo kuthiwa funda Thembi yes wangibusisa kanjani lo sisi cabanga mfethu umuntu wayethi uzongikhombisa ihlaya kanti mina ngivuselele ungikhombisa ihlaya uthi awubheka uyahleka yabo Twafunda futhi Thembi ngibuke lento twafunda futhi afunde agcine engathi manje useyakhathala yabo engathi naye akusafunde engathi useyakhala ngathi mina hayi kanti akulona ihlaya
kuyahlekwa yabo. Yeah. So manje mina bawenza amahlanga ngoThembi mina ngangakwazi because ngibuka ukuthi mina imvuselelo le. Sure. Ngaphinda ngahlangana naye khona lapho nami khona ngizwa kuthulekile ngingazizwa kahle yabo. Ngidinga imvuselelo ngangena ku TikTok ngahlangana nevideo yakhe efunda futhi. Esefunda ke manje elinye ivesi kodwa kuthiwa afunda same spirit, yeah. Ngavuka lapho ngaqala nami ngacula endlini. Ngaqala ngathandaza manje ngavuseleleka ngathi hayibo. Ngibuke nje wayefunda la lelizwe lethi khona amaHubo 124. Okay. Ethi uma uJehova ebengenathi makasho njalo manje uIsrael. Uma uJehova ebengenathi lapha abantu besivukela ngabe sebesigwinyile. Sure. Ekuvutheni kolaka labo kuthina ngabe amanzi asewele phezukwethu. And uyabona kulifunda kwakhe ulifunda sakupreach. We. Phela kancane ethi qeda ukufunda kade kuthiwa afunde kube sithiwa thandaza ke. Yebo. Vele kuhlangane konke. Hayibo. So selivele umthandaze salifunda. Hayi ingibusise leyanto. Ngingene kulokhuza ku YouTube. Ngiyafika bahlabelela no Sindi Ntombela. Bahlabelela no bani Once More. Yes, Once More 6. Once More 6. Yabona nje abahlabelelayo. Mina ke indumiso kakhulu. Vele la ngikhonza khona esekhala emphefumulo nendumiso, indumiso nemphefumulo. Vele umfundisi uyahlabelela. Igama lebandla noma nje usho. Sengisho ukuthi okay. Ebandleni yes ikhaya lemphefumulo nendumiso. Okay. Ilapho nje vele esikhali khona indumiso nemphefumulo all about that. So ivele indumiso I think mina indumiso iyona engirelate kakhulu nayo. Yeah, so ilezo zinto engithandayo. So now can you sing? Mina ngiyayiculela mangingedwa lapha endlini. But kwesinye isikhathi nginesikhathi kodwa ngizokhona ukuthi ngiyacula namhlanje. Yebo angazi kwenzeka kusokwenzeka kanjani kusho nje angazi kusetheka kanjani. Thothi kusethekile namhlanje ivoice yami isethekile. Ngicule kahle angazi. Insuku ayifani. Ayifani but ngiyacula angiyibeki phansi. Ngiyacula mina nje. But isontweni ukucula. Nase isontweni ku right ngoba futhi sesicula sonke. No sengisho lo nokulida ke. Ngiyaliqala iculo. Yabo ukuthi ngiliqale. Into engithanda ukuqala ukuthi ungaliqala bese ubheka phansi mhlawumbe uthi uphambili. Bese uyivulela iBhayibheli uthi. Baqhubeke uthi. Abazi bona uthi uyakwazi noma wazi uthi wena uthi. Lokhu uvula. Thothi ufikile la uphinde uyidlulisa kancane phinde ubuye. Uthi uthatha ipeni ulibeke lapho uthi. Bese uvuka usuthi. Kodwa manje inkinga ukuthi basaba khona amathomo manje. Mawuliqala iculo uJesu nakusayelapho. Balishintshe bona. Sekuyelaba bese lifaka ithomo. Sisengeke into manje sengiyichuna. Wena uJesu uvuka uthi wena uJesu kusayilele lakho. Hayi baye baqhubeke bona ethi uthi wena uyakavala wena. Uzothi haleluya. Ekhona phela lo haleluya ongabhekile uNkulunkulu. Lo obheke ubona. Uthulisa bona. Lo uthi haleluya. Ubona ukuthi hayi ngeke. Hayi abayizwa lento. Ayibona abantu bathi bona iyeke. Baqhubeke bethi ayiyeke. Wena lapho uthe wena. Ugcina nawe usuya ngokuthi. Na usuya ngokuthi. Phela ayimali ufuna bajoyina khona uzobavala kahle. Uthi hayi bafowethu asiyeke manje. Bethi ayiyeke, uthi ayiyeke kuse nawe ugcina utshekisa ikhanda manje. Hayi shothi ayiyeke. Yabo. Manje ke kunzima kodwa ke kuyaculeka lapho nalapho. Ne. Mangiliqalile. Because phela into ebalele I believe ukuthi it is the anointing. Yeah.
it's not just a voice. Yeah. Ngasuka umuntu ongaphiwanga ucula kahle kwi voice. Very true. Eyavela kuphelezele ngenye anointing. Very true. Yabo. Maybe uyabhimba futhi. Kodwa manje kube khona umuntu ohilekayo. Yabo kube khona okwazi ukucula kodwa manje thothi kulekhi anointing. Yabo because igospel ayilutho ngaphandle anointing. Yabo because igospel phela indaba ezinhle esiyikholwayo. Correct. Yabo bese siya expressa ngokuthi sihlabelele. Si expressa ngokuthi siphile lezi indaba. You cannot igospel ayiculwa nje iyaphilwa. Ukucula yenye ama expressions, yenye ama declarations. True. Lifestyle igospel. Uyayiphila. Yabo uJesu wayiphila igospel la emhlabeni. Ingakho oPaul bethi hayi mina sengilungele ngisho ukuthi ngingafa. Yabo ngenxa le gospel. Yabo so igospel usuke ngempela uyimukelile uyikholwa if you are ready to die ngenxa ye gospel. Uqala ufe to self. Kuzoyiphila kahle. Ingakho bengikhule eqaleni ngithi mina angingaveli thina. Yabo kuvele igospel. Yabo so idinga ukuphilwa because uma ungekho ready ukuthi ungafa awukabi ready for igospel. Ingakho ethi uJesu othanda ukuphila kwakhe ngaphezulu kwami ngiyakwazi ukuba umfundi wami. So you need to be willing to die for this gospel, for this truth. Mathiwa nje manje abacula igospel ngebe sahola mhlambe ngaba khona abacula abanye bayeke mhlambe. Kodwa mangathiwa ocula igospel uzobulawa. Mhlawumbe sengingaba inkinga. Yila songabona. Sebaningi abangayeka kube khona abamayo bathi hayi thina soyicula igospel. Because abanye they sing because it's their ministry. Yabo. Abanye they sing because it's business. They have already died abanye abacula ngenxa yeministry. They have already died to self. Sebeyidelile vele bona bayinikelile ukuthi ha wena uthi wena uyangibulala mina kade kwaphela ngami. Yabo akuseyimo ophilayo manje. uJesu manje ophilayo ngami. So mina mawusathi ngibulala mina angimsaba ubulala inyama. Kodwa ongakwazi ukubulala umphefumulo. Yeah. Mfethu like considering the industry ye comedy as abazalwane are we doing enough to win more souls ikakhulukazi laba mhlawumbe bakuma industry ngiyazi ukuthi wena ikakhulukazi since we industry comedy bangakuzwa kangcono mhlambe mawukhuluma ngensindiso kubona but as a church nje holistic like are we doing enough to win souls to Christ even nakulaba abanye mhlawumbe abakuma field ahlukene? I think it can never be enough. We can never do enough. Ngibalele approach yokuthi nathi sicabanga mhlambe we can thina yabo because uJesu yena osebenza ngathi yena yazi uyenza nalesikhathi wena mhlambe unganakile yabo uyenza yena yabo uyatshala lapho odlula khona ukukhuluma khona. I think thina nje okwethu ukuthi sivume ukuba ukukhanya. Yeah. Yabo wherever we are, brighten every corner. La esifika khona yena usezowenza umsebenzi. Singalweli ukuthi manje ngifuna mina ukwenza enough nembamba umuntu enkani ngithi sisindiswa la. Yabo imbamba inkunzi yensindiso. Yabo so sekugcina manje kuyimina mhlambe nami ngifuna ukuba ne pride yokuthi basindiswa yabo. Yeah, I think nje ukuthi thina siyinikele sibe sold out thina kuqala for Christ. Yabo bese yena enza umsebenzi. Ngisho singanakile, ngisho sinakile, kodwa nje ngoba thina we are sold out, we have committed ourselves fully. Yabo as a church. Sinciphe thina. Akhule yena. Ngaso sonke isikhathi sikhumbuze leyo nto leyo ukuthi asinciphe thina. Because ziningi izinto ezama ukuvusa thina. Yabo khona nje ama social media, khona ama trends, khona ama views, khona ingcomo yabo nikhona imali zama ukuzovusa le flesh le osufile kuyona. Izama ukuyiresurrecta ukuze manje
uJesu yena engaveli kakhulu gcina sekuvela wena sekuvela nemali kakhulu gcina usukontroleka and you end up not doing enough vele but making enough money Yes. naye ngeke izikwazi uba enough futhi Eish. yabo kodwa nje to do enough it is to commit yourself fully and to be sold out for Christ Iyona fully. ndlela enough. Iyona ndlela enough Yeah. and to allow this light as we are light bearers ukuthi allow this light ukuthi ivele inhliziyo kaNkulunkulu ivele ngasonke isikhathi and do self introspection ukuthi lapha ngikhulume kahle kodwa yabo nje and pray ukuthi purify my heart yabo angibe meek angibe gentle angibe kind akuvele all the fruits of the spirit because ekugcineni fanele u-express into iyona ngempela yabo kungabe ukuthi ngempela you are trying to do enough yabo so i-competition manje ukuthi mina yabo yimina isizini yami bani yabo ya kube lokho because uzothesteka uzothi wena usathi wena ushumayela kakhulu kufika omunye ushumayela kakhulu ukudlula bese kuyavela enhlizweni ukuthi eish kahle kahle indaba ibingawe ushumayela awusakwazi manje ukumbonga uNkulunkulu ngalowo munye yabo so yizo zonke izinto lezo esidingayo ukuthi siphase kuzona yabo so manje uyamenyelwa ukushumayela yeah but akukho la bengisaye khona okwami ngaya kwivuma FM yeah kwaba nje yes interview nakhona and then I shared briefly I think yeah ikhona i-video ngayishare ku TikTok okay yabo but for now I think uNkulunkulu usadila nami Sophia leso sikhathi la khona engizoshumayela khona mhlambe kuthiwa ngimenyiwe ebandleni elithize kodwa manje mase uyamenywa manje ungayi you can go and preach mhlambe mase ngimenywa uNkulunkulu uzobe sethe sengingaye no sengisho nje mhlambe manje nansi call to come and preach my church njengamanje yeah but nami sengingabuza ukuthi inkosi ithini yabo because nama angifuni ukuthi ngizenzele ngokwami ukuthi nje sengifuna ukubizwa yabo yeah no ukuthi nje yena latha ngiye khona no yazi izathu engenza ngibuze lo mbuzo ukuthi kokunye uthola ukuthi uprefera omunye mhlawumbe umuntu uNkulunkulu umsebenzisa uqhubeke kwi-industry yakho le ye-comedy kodwa kube ukuthi you are preaching the gospel through e-comedy okanye usuyilungele naleyo ukuthi usunganishumayela ivangeli ngokushumayela intshumayelo not through e-comedy yeah I think nalokho uzongivezela because even nalokho ka social media uqala wakuveza yabo yeah khona ivideo ngangisemshadweni la kwavele nje kwafika ukuthi angishumayele lento ayibona yes akuyonto angiplanile angiu-MC nje kwafika nje ukuthi angisho ngayibona ishoko angazi nokuthi kuyarekhodwa kanti umngane wami lo ngihamba nawe uyangirekhoda ivideo so ngaba nayo leya video ngiyibekile efonini nginokuthi ngiyiposte mangayiposta le video yabo shima ngisenziya amahlamba hayi yabo ngiyashumayela la ngiphinde ngiyibuke ithi yeke ngiyashumayela ngithi yeke ngizoyiposta njani le video angishaya ngisho inhlali incane hayi ngeke yabo so nginayo le video ngiyibekile kwafika nje ukuthi ine vision ine dream kungazi ukuthi mangiyiposta kunento yokuthi abantu ngingabaluza yabo kodwa kwafika into ukuthi ngazizwa ngithi as long as uma nje nginoJesu hayi ngayithanda leyo nto yanginika lesibindi sokuthi hayi no ngisho ngathiwa ngiyabaluza abantu uma nginoJesu yabo nginganele ngavu ngayiposta ngempela ususa umsindo abanye kwahamba isikhashana futhi kwafika ine dream futhi ngathola ukuthi ngangipreacher kungazithi ngizama ukuminister enganeni encane
yabo le ngane ezincane ngempela mhlawumbe ino 5 4 yabo ushumela kanjani leyo ngane ngiyazama yabo kwangazi ukuthi umzali wayo ngazi uyagula kanjani kodwa ngazi ukuthi yabo ngeke a recover kahle but now mina ngizama ukunderstand isingane kuqala ukuthi yini ukufa ifailure kusuke kufaile ini yabo ngifuna ukuyiqala lapho ku physical death bese ngiya ku spiritual ukuthi kodwa ngifuna ukuya ku salvation noma ngikhuluma nayo ngiyacabanga angivele ngiflow ngifika la ngithi khona la ngifuna uyitshela khona ukuthi ngisho mhlawumbe miluzo umzali uJesu uzobe khona izokwazi ukumthuma ngabe yazi no hayi angayikhohlisi angifuni usho into yamanga ngathi uzoba nawe uzohamba nawe kuyo yonke into oyenzayo yabo uzobe nawe so ngangifuna nje simplest way of preaching kwengane and mangivuka okay kuhambi ngalezo insuku ngathola iapproach esimple yokukhuluma nabantu kuyona ngakhuluma ngeplan kaNkulunkulu ukuthi uma kwakhiwa indlu kuba neplan so noNkulunkulu medala umuntu kuba neplan because makhiwa indlu ile plan ingakakhiwe indlu kodwa isuke siphelile ngokwale plan ukuthi fanele ibe nje uma isingasabi nje kucheckwa kwiplan ukuthi bese iyalungiswa ihambi iqondane neplan iphumelele leyo ndlu yabo so nomuntu uNkulunkulu memenza kuneplan kwafika le plan ukuthi uJesu uyiplan yokuthi asenze umuntu emfanekisweni wethu iplan leyo umuntu fanele afane noJesu yabo iplan kaNkulunkulu ngomuntu ukuthi uphumelele manje yabo so kwafika le plan kwafika enye yeorder yabo zonke lama approach lawa enza ukuthi umuntu ongal-understand izwi ezwe kalula kwaba khona abantu abathi yazi bengihlezi ngingezwa yabo but now ngiyezwa manje ngizizwa ngizwa so I think uNkulunkulu ngijoba ngisho ukuthi uyena ozonginikeza i-go ahead uyangitshela uyangiguide vele umoya engcwele ukuthi njengamanje yabo njengamanje yenza ukuthi posta ngesikhathi sokuthi post yabo yonke leyo nto leyo so ingakho ngithi mina ngichoose ukudependa kuyena kakhulu ukuthi akanginikeza i-go ahead ukuthi senzani njengamanje siyambonga uNkulunkulu ngawo siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu bese siyambonga ngempela le cishe ngathi ayikholwakala iyakholwakala ngoba ayikho into emehlulayo ya ngenxa lokho yazi bakucula lelo culo usuyithetha umuntu yabo uyamqinisa ngazi yabo umuntu mayegula ilabona khona sekuyabheda mase kucula lecotha akehlulwa lutho Jesu lapho ogulayo la ufuna khona ukugive up kuthi hayi kusho sekubheda ngempela ke manje mase kujoya nje kanti la kufanele aqine khona ukuthi ayahlula kodwa uyabona hayi ngeke why basho kanje manje shutho odokotela sebehlulekile umuntu ebelaqhela kakhulu fine noma umuntu ethi next day ngiyashada uthi uyamjabulela thina ngokukholwa yabona manje uyaqala manje uzithela ukuthi kanti la fanele khona phela ngokukholwa phela la khona fanele umthembe khona ukuthi hayi no uzoshada mfethu ngoba uyakholwa hayi wena uvela uthona kanti yabo kanti la sekufanele ipambane le awuzo wena mawuthi wena hayi kusho siyathemba oba kehlula ilutho nami ngiyabona ukuthi bekuwesi bekunzima manje wakathola unkosikazi kwi-Date My Family ubula unkosikazi wakho no angithi ngasungakhohlwa ukuthatha inamba masuka lapha manje ngisaba 10 la inamba yabo le Date My Family angisazi angi-17 yabo hayi manje ngathi baba ngifonele private number washo ngiyathutha angiqukule siphethe umbhede ngathi ngizobuyela kanti manje inamba yabo bayafuna ukuchecka ngifollow up ukuthi khamba kanjani so inamba ngakhohlwa ukuthatha inamba cela usivakashele eGoli ya ithola nini hayi sozwa ngawo sivakashele eGoli angisoka baseGoli angithi
ngeke ngayigosha ngiyegole wrong kodwa. Hayi oba ngihlala ngeke ngafika lapha. Shuthi ngafika kabi kanti ngeke ngafika kabi kodwa uyiphasika kusho nje kuthulekile. Nentshe sivele indawo ethule yabo. Le angangifile kuyona azange ngincoma ethi ngithola indawo right la kuthulekile la. Yabo. Kanti lizophela iphasika babuya abantu. Wabuya waphithizela lapha ngeke. Hayi leli goli li wrong leli. Kwaphithizela ngaze kwa strike abanye omama lapha ezantsi. Bengagqokile kuthiwa phambi ngomnyango lelo khosi. Kumele ngijabulele ukuthi leli flat engilona liphambi kwaseHolwethu. Hayi sekuhlukaniswa uHolwethu kuhlukaniswe omama abaningi lapha ngagqokile. Ngazwa ngimashelwane lapha. Hayibo. Ayi ngathi nayi ngeke. Hayi leli goli hayi. Segole wrong. Ngisegole wrong ngabuya ngizovalelisa phela enkonzweni ukuthi sengiyegoli. Kanti mina sengiyacabanga ukuthi mhlawumbe ngivele ngabe ngisabuyele egoli. Kodwa nga decide kahle. Ngivaleliswe nginikezwe namagawuni nezonke izinto. Ukuvaleliswa nje nakho yabo. Nakhona ngiyashutha kuyabonakala izithombe anginayo isho kahle ukuthi ngiyahamba yini. Phela ngiyabonga kodwa ngibonga kahle. Nabanginikeza imali angazi ngizobakweleta manje. Because mina angazi kahle noma ngiyabuya noma ngizohlala nayo le mali la. Na impela ngagcina ngalokuzanga. Ngagcina decide ukuthi ngabona la ngibuya next Sunday. So wabuya ubuya sebakunike nezipho. Ngabuya phela ngabonga phela izipho kodwa. Ayibuyisela. Phela usahamba ngaphela yona. Inkinga yazibhala igama lami lento. Igama. Yabona ezinye zibabhala igama lami. Ilento imali ke noMandela. But angisenze ngathenga. Yabona. Ngaxolisa kumama. No mfethu kodwa mfethu siyabonga mfethu. Siyabonga kakhulu. Hayi ngiyabonga kakhulu mfethu. Ngiyabonga kakhulu. Elakho isashutha kodwa. Ngcono. Sikhulumela mahhala. Elakho lokugcina. Yini amazwi okugcina? Hayi shit. No ngathi nje bafethu abantu abasindiswa. Right. Kule khathi nje manje ngiye ngizwe uMaskandi kuthiwa kulate manje. Kulate ngempela manje. Ngoba insuku zokugcina lezi. Sekulate ngempela. Yabo. Sesizokhuphuka, ibandla lizokhuphuka. Ngomunye ushuni weRapture. Yazi ukuzokhushuka. Sikhuphuka ngempela uJesu yena wakhuphuka kuqala. Wakhuphuka wazo. Sawubona ukukhuphuka lokho kwaMaskandi. Ngiyakubona ukuthi ukhuphuke. Unezwi lapha elishoyo ukuthi kusazoba nama tribulations. Yes. Kuthiwa mase evela esibhakabhakeni. Uyovela ngenkazimulo. Yabo bese kuthiwa bese zikhala izizwe zonke. Ngithanda ukuthi bese zikhala. Okay. Ukuthi kusho ukuthi ziyakhala nje manje kodwa azakakhali kahle. Zisazokhala. Kuthiwa izizwe zonke. Zisazokhala. Akuyona lento lena mhlambe yase South Africa noma yakaZulu Natal. Izizwe zonke. Ngathi uzovela esibhakabhakeni. Kusho nje la kunesibhakabhaka khona. Uma nje ubuya phezulu kunesibhabha ayisazokhala kuleyo ndawo. Yabo. Hayi uzakhala lokho angizwe. Uzakhala ngempela. Yes. So angisabisa abantu ngifuna nje ukuthi uthando laNkulunkulu. Abanye bakubiza ijudgment bayibiza ukuthi kusuke kuyi-reaction. Umhlaba usazo reactor. Abanye bathi njengomuntu mhlawumbe medle into engekho right bese yavomitha. I-reaction yomzimba bayibiza izinto eziningi ezihlukene. But i-judgment izoba khona. Yabo. Hayi ukusabisa abantu kodwa nje ukuthi abantu sengathi bayasekukhanyeni ngoba okuKristu uJesu uyisidalwa esisha hayi esesontweni elithize hayi ukufamily ethize but okuKristu uJesu ocashile kuye uphephile lo muntu ngoba igama lakhe lumbhoshongo namandla olungile uyabalekela kuwo aphephe so alondeke ngithi abantu abalondeke abeze ekukhanyeni kuthi kufika ubumnyama belondekile ekukhanyeni abantu begcineke eGosheni behlale kuJesu othandweni ngibabizela nje othandweni ngithi ozana othandweni bafethu bambe ithabo akekho nje khona la odinga ukungena othandweni
Ababuzi. bafethu lapha niyashutha kulungile kodwa awubuza umakhelwane wakho ukuthi usuyazana sekulungile ingawe lento ungamsabuka umngani wakho shiya phansi amakhamera manje ngeke akusize kalutho amakhamera akuthathwa ama-selfie lapha ezulwini Ziyakhala ngempela. yibo wena izizwe zonke yabona mase kungenwa lapha ezulwini ikhamera ayisasebenzi shiya phansi indaba yekhamera nawe usubona ukuthi hey sofika ukuthi asikushuthanga ke lokho yabona so bafethu uma ingaluki indaba yakho noJesu abanye abantu yazini babona kunzima into yokusindiswa because umuntu uyacabanga ukuthi eshe bafethu ngizosindiswa hayi manje ngizobhora umunye yabona uyicabanga egqwa amabhantshi nekick and bhoboza ebalelwa abangani bakhe kuthiwa basahambi nami manje kuthiwa sengisindisiwe kuthiwa mina sekuphelile ukusa kuthiwa seyimpatha hayi no ayikho kanjalo ila usuhlaniphe khona because ngalesa sikhathi bengakoni laba uAdam noEva babehlaniphile lapho ngoba bemsaba uNkulunkulu qala umhlanipho kumesaba uNkulunkulu kwakune perfection eyayikhona before sin uNkulunkulu ayezokwenza ngayo izimanga ngayo because wayekwazi ukuthi uAdam ame phambi kwesilwana siqambe ame phambi kwebhubesi aliqambe imagine that authority ayenayo akasijova asikhoma ngasibhamu kodwa ayine authority umuntu but umuntu uthe mayise esephumile entandeni kaNkulunkulu wenza into yakhe ukuthi ufuna ukuhlakanipha wanikezwa wadla lesithelo lese kwakuthiwa angasidli Yes. wavelwa ngahlakanipha umuntu yazi wavelwa kanjani wavelwasa wavelwasa umuntu into ebulela abantu namhlanje ukusa nje ukusa bo abanye bakha izifo ukusa uthi singayenza kanjani depopulation basila abantu abanye bejova ukudla kubulawa abantu bagule ukusa senze imali ukusa kuyingozi akufani nokuhlakanipha kuyabheda ukusa yabo ukusa lokho kwenza umuntu acabanga ukuthi mangisindiswa ngeke ngisakwazi ukwenza kahle into zami uzama ukusa kanti uNkulunkulu ufuna abengafuni ngisho ukuthi wena uzama ukuzenzela izinto ufuna uthembe yena ukuhlakanipha lokho ukukhululeka lokho because uma usindiswa uba umntwana kaNkulunkulu umntwana into emnandi ngayo ukuthi uyaphathwa adepende udependile inkinga akuba umuntu inkinga ngoba you become independent of God if you are independent of God usenkinga noba izinto zonke iqondana nawe Very true. yabo so ingakho ngithi mina bafowethu nginibizela kulokuhlakanipha nonke ubani mfethu igama lapha ekamera bayanda ususindisiwe bayanda uyazi uJesu udale yonke lento yabona ekamera yakhiwe ngematerial ezinto ezidala uJesu lesihlalo hlezi phe kwaso isihlalo esenziwe asikho ngaphandle kaJesu la ugxobe khona mawuhamba nje yonke lento imile imiso uJesu lisho njalo uColossians uthi konke kumiqinile ngenxa yakhe uJesu ingakho mayefa kuzamazame konke ngoba kuya responda konke ukuthi hayibo thina sustainwe manje mayefa konke kuyanyakaza ingakho ekwazi ukukhesa umkhiwane ethi akungabe kusamila lutho ngoba withdrawa izwi lakhe elikuwona lokuthi awuthele ithele uma esithi angabisathela udonsa izwi lakhe elithi awuthele bese wona ungabisathela ngoba liphumile izwi lokuthela kuwona so uJesu bafethu siyamdinga akukhona ukuthi usindisiwe wena usuhlakaniphile mawusindisiwe ungcono ngoba uzenze ngcono ngoba wenziwe so akayike into ongachoma ngayo uthi ngiyachoma mina ngisindisiwe cha wenziwe uba humble so isibizelwe kuleyo nto bafethu Sizelwe ngembewu engabuni. Kodwa ke uma ungakashawa umzwangedwa hayi ungathi ukuqhubeka uthi ukuqhubeka ubone bayanda kodwa basithola umzwangedwa ungifonele ushiya inamba noma ikuphi ke noma ngasesimina uthi nje uJesu usho njalo Romans 10 verse 10 10:9 otokholwa ngenhliziyo okholwa ngenhliziyo bese uya being justified mawukholwa ukujustifywa
ukwenziwa sengathi awukaze wona just as if you've never sinned, you are justified. Bese uvuma ngomlomo uyasindiswa kalula kanjalo. Simple as So that. noma inini bayanda mawukholwa nje uJesu uthi yazi konke lokhu kudala uJesu. uJesu angikho ngaphandle kwakhe. Uvela ukukholwa yilokho. Hawu. Khona umzwangedwa. Siyabonga kakhulu Maphumulo mfethu. Thank you so much. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Mfethu siyabonga. Ngiyabonga mfethu Dlamini. Thank you so much. Ngihlale kubona lapha kulokhoza. Yes. Podcast. Yeah. Khona la njalo. Khona kule. Khohlise kuyona. Nawu sukuyona. Phakathi manje. Mfethu siyabonga. Ngisaphuma ngiyoyibuka ke kule. Kulungile mina uyibuka. Kulento le. Podcast. Abavalelisi la. Cela univalelisa kahle kakhulu. Ngithanda ukuthi nje iyenzeka leyo nto. Shik. Mfethu, thank you so much. See you on the next episode. God bless you. Amen. Amen.